Ngakho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngokuzwa izwi elivela kuKristu. Uyibheke le ncwadi laphaya kwabaseRoma 10. Uma ungumuntu uphila, kwamele ube nento okholelwa kuyo, into kamoya othandaza kuyo. Kuyiqiniso lokho ngoba awukwazi ukwenza izinto ungathandazanga la uthandaza khona. Uthandaza ngoba wazi ukuthi kumele ukholelwe kuyo loyo nto, ikuvulela indlela ngaphambi kokuthi wena uvule indlela. Lokho uzokwazi ukukwenza ngokukholwa, ngoba uma ukholelwa kuyo into, noma uma ukholelwa la ukholelwa khona, kulapho uzothandaza khona, ozokhala khona. Day 53, ukukholwa, 1 minute every day.